Impingelelo babukela emakhaya igama ngibusibonelo ngakaButhelezi owaziwa ngegama likaMbetuleni khona la ey'ndaweni zokuxhumana. Bafowethu sesiphinde sahlangana futhi kuseyiyo leyo mpahla. Sisathi umphehlo wemfundo foundation. Phuthume laphana-ke ku-TikTok uzosithola laphana kuseyiyo leyo mpahla. Phinde laphana ku-YouTube uzosithola umphehlo wemfundo foundation, uzosithola kwi-podcast. Bese ungenzela kanjena, uyabona nje kune-button laphana elibhalwe uku-subscribe. Uyacofoza wena ngithi-ke mawuqeda ukucofoza bese kuleya nsimbane ethitilili phinde ucofoza kuze phela ngizothi mangiphosta la ungithole, uyayibamba. Lana-ke ngihlezi nensizwa ngizothi nje abaningi mhlawumbe noma bengekho familiar, ngizokhuluma isiNgisi, bengekho familiar mhlawumbe nokuzo kodwa iphimbo bayalazi. Uyamthola laphana kuMgqilazi uMabheking, umthole uNjabulo wakalanga. uNjabulo-ke bafowethu siyamazi, hey injalo. So uyabona nje kuduma kahle kuyi-live, uyatholakala uyena obheka lapha abambe laphana, uyabamba nje njengentombazane enjalo. Mfowethu asikwemuke, asibingelele, sikwamukele ohlelweni. Unjani kodwa? Ngiyaphilela mfowethu, ngizokunika nje lapha kumphehlo wemfundo foundation. Hayi noma kumuncu mfowethu kuyaphuzeka, kuyaphuzeka. Nansi indaba la ikhona. Ithi into ababukela emakhaya mhlawumbe bayaqala ukubona ubuso ukuthi ubani-ke lo, awubathi fahla ngoqoqa. Ubani uqoqa? Uqoqa uThamsanqa Siphamandla kwaNkosi odabuka lapha eHluhluwe emabheshweni isigodi, okhulele ngaphansi kwesinye isigodi lapha khona emakhaya kuthiwa iSembotini. La ngibuya khona, ngifunde khona, ngilosa. Inkani futhi awuyitholanga nansi ungayibala. Usuthi inkanana. Mfowethu ngifuna ukuthi uhambe nami sicathulisane. Sesiyazi ukuthi khona uqoqa olaphana obhekhelwa oNjabulo, Sibalo mfokamsizane oduma kahle. Uyatholakala uqoqa, baningi nje abanye obabhekhelayo, mina ngiyabazi. Bese-ke ithi into lana-ke yami nawe, awuthi ukwenaba la ukuthi uqoqa umfana omncane uwuthanda kanjani umaskandi, ngoba uma ngikubuka uyafana nabo skri kodwa nje ngoba nangendlela impela oqondise ngayo laphana. Kuza kanjani wena ukuthi ulale ekuseni uvuke ngakusasa uthi yabona-ke mina ngiyey'ginqini, mina ngithanda iy'ginqi, sengingene ey'ginqini. Lento isuke ekhaya mfowethu, ibuya nje ekhaya kithi baba ongizalayo udlala sona isiginqi, ephinde edlale naye enkosini. So ngothando likababa ngithe uma ngikhula mina bengingaboni ukubona ukuthi lento mnandi, kodwa-ke ubaba ngokungisondeza kwakhe kuyena. Ngathi uma ngikhula futhi singawabona namavidiyo kade asiwenza naye simncane. Kwaba yinto nje vele nje ayikhona kumina, noma ngey'nkomeni-ke uma ulusa umfana usubiza ingoma ukuthi iyavela lento ngemaceceni laphana. Ngempela kanjalo. Nokubuka-ke lapho lokhuzana kubhuti lapha abadala abangasekho nasemhlabeni labo sibathanda kakhulu, bangabe nje nqondo umqhumeni. Cha, kwakuyiqala lami kakhulu. Angimthanda kakhulu lapho. Okusho ukuthi sesingakubeka baba sithi uMgqumeni uyisibuko cishe sika-90% okhona la emculweni wesintu. Impela nje ngithi uMgqumeni uthi ukhona nje kwamanje abangijuli. Mhlawumbe ngabe ngixosha amanye amagita ngoma semadala khona ngita khona. Ngabe nawe umlandeli njengoqhosha la. Mhlawumbe khona lapho. Into ethile nje uMgqumeni ngingxenye yelokhuzane, part of project yakhe everything mhlawumbe ngaso. Njengombeje kanje. Hayi, ubani uMbeje angimazi uMbeje. Awuyazi ke kaMbeje. Asikelele koze kuthiwa siyamhlela kanti akekho. Lana-ke futhi mfowethu ngizophinda ngilokhu ngithi uyabo.
ngoba kahle kahle ngifuna ukuthola kahle kahle ukuthi uqoqa ubani ukhulelephi njengoba usungichazelile. Siyakubona ukuthi uthando lwakho lwaqala laphaya ebhoveni likusholo kahle. Wena-ke ikuphi lapho othe nje khona usuhlezi wathi-ke mina-ke namhlanje sengiyocula noma mhlawumbe uhlangane kanjani naleli bandla esengilibalile eselivele nalo lisemculweni la kuthatha emakhaya likuze usheke emaceceni lathi hayi kumele azocula noma nihlangana kanjani lapho? Ukuqala kwami nje ukuvula umlomo wokucula ngoba ngisho ngiqala ekhaya kwaba into nje engijwayelayo mfethu ngoba ezama ukuthi ukuthi ngilide ingoma nasekubhekeni khona umuntu wami sewashona nje besibambisene kakhulu kubaba ngoba abanekwethu lakho umculo kwaya-ke masingena ey'koleni ngadibana nsizwa mfowethu uMqhilaza masidibana naye sidibana isiqathamini siyacula sonke sishaya indlela uyabheka nami ngiyabheka kwesinye izikhathi ephinde beyinkosi futhi sisikole beyigaba kakhulu kwaya saba i-competition ethile sicula sibothuja masicula nani yena uyalida mina ngiyabheka masizobheka kube ukuthi mhlambe no-competition zamakhaya o-live emahholo sihamba i-competition eyodwa naye la safika khona sayibona ukuthi cha kahle le nto ingenzeka sobabili kahle hhayi sahamba sakhona sacula-ke masicula lapha la sawona number one sihamba sirekhoda kwesinye isitulo kwenye indawo lapha komkhondo sithiwa umkhondo manje ePitrendale safike sayishaya ingoma hhayi lagcine ngaphuma ngalezo ngoma isitulo sakhona sasingahluzekile kahle Ngamavukane enele njalo hayi kodwa ayinempilo futhi umbukelo wami lapha ekhaya ake ngikuthi hlala uyabona-ke ngithe kuwe hlala nami ngihlale nawe ngikulethele iy'nto ezimnandi buka nje ngikuphathele uqoqa kumnandi uya-enjoya njalo nawe umuntu ngithi mina phuthuma-ke futhi uma ukuthi usibona nje la lesi siqephu udibana naso la ngithi phuthume laphana ku-YouTube ufike ubheke nje uzonje umphehli wemfundo foundation podcast uzobe usungithola-ke mina sengikulethela konke amaciko owathandayo noma ngabe yiliphi iciko ongahle ulicabanga ngizokulethela lona mina bukhoma ukuthi umapele sisaqhubeka nayo uqoqa kodwa ngithi-ke mina mfana kithi mina nawe siyazana yabo kakhulu njengoba sazana nje kunezinto ezithi-ke ngiyakuthola laphana uyongena emkhondo nishaya ingoma noMqhilaza kodwa angimboni uqoqa ekuhambeni kwendlela nangoMqhilaza vele uqoqa usalaphi yana lapho ukusala wami uMqhilaza sevela kwaba ukuthi sasifunda esikoleni sonke masifunda esikoleni sonke sidlala ndawonye nje edeskini yonke into siyenza njengabafowethu njengalezo Imbuzi ndawonye lapha siyakophelisana yonke lento eyikopela nje noMqhilaza eyikopela kakhulu thanda ukukopela nje indoda phela ukuthi yabona nje kube leyo nto leyo nje esikoleni ideshe lishawa ayi kwakukanzima vele esikoleni sisifika nalethi shawa izinqaka laphana so-ke ekuhambeni kwami naye sikwenze sikwenzile kwangaphumelela futhi kodwa umuntu wakufelisa kuleyena owaye ikhanda le project hhayi makukanjalo-ke kuqiqi ehambe yorekhoda ezinye zey'ngoma kwenye indawo khona ngasemakhaya mfekayo ngobheke nje mntulu wafaka rekhoda mase ngizwa lezi ngoma angikho mina lapha yabo angikho kulezi ngoma vele mina sengimuncele mina kusho ukuthi phela ngimuncela studio lesiyana ngayizwe le ngoma ethi Tim Gobe siqobo asishaya kwesi studio kodwa ngangaba nankinga ngoba vele mina vele ngimuntu inhliziyo enhle kakhulu nebandla siphila nalo lesiyazi nalo ukuthi uqoqa nje uyithandazela kuphela igama likaJesu egqoke impilo yaphambili amen nganginganankinga lapho akulo ukuthi phela emakhaya vele uyazi emakhaya siyabhasha emakhaya ngibuswe inkomo laphana asinaki nje okuningi nokuthi sinephiwo nani lento kusho ukuthi ixhumane insizwa kuthiwa uMagic Voice lo ngiyakubona Magic Voice
bese kuba ukuthi uyena umuntu-ke owayexhumene nabantu bezomsiza uMthunzakazi ababelokuqala ibhanga inkohliso osekhona yona leyo baxhumana kanjalo ukuxoxa nabanye abantu kwaba kusala kwami nje lokho emakhaya. Ngiyalandela futhi la enkulumeni ngithola indatshana laphana ethi bese khipha-ke umfowethu wakhipha lezi yangoma enanizenze ndawonye wasuba yimuncaso wena wasala lokhu limuncaso Umuncekile nje lokho nje manje sengikupheleke manje lokhu somunci wele wena phakathi kuwe kuthini inzondo yaba khona ngoba mina ukwazi kwami ngicala ukubona ngikwazi vele uhamba naye okusho ukuthi nami kanjani leso simo noma wayidlulisa nje ungayikhulumanga ngaqhubeka nempilo. Mina ngamukela nje ngaqhubeka nempilo nje hlahla because ngiwumuntu nje othi nakufanele benganaka hlahla ngaleso sikhathi ngibone manje lokho sengimdala ukuthi hayi lokho yena kwaku-wrong kodwa manje futhi ngeke ngisakubuyisa phela ukuthi kube yona futhi boundary engenza ukuthi kube isizathu sokuthi mina naye siqhelelane. Kwaya sezigolo ngaphinda ngathingeka futhi mina Naphinde naqhubeka saqhubeka masiqhubeka lo album leyo yabhashiswa futhi album esayishaya ey'ngoma ey'ningi zakhe ey'ningi iphume esandleni sami naye uqhamuka nezinye kodwa nje sakwenza konke lokho estudio eBhasuma. Okusho ukuthi la ekuhambeni kwesikhathi nihamba nibuye nibuyisane niphinde nishayisane nishayisane Akukucabanga okuyinto engiyithandayo kungekho okukhombisa ukuthi kahle kahle iy'ngqinamba zomculo wena zasheshe zakufica ungakaculi ngalazi ngoba singaziwa nje manje. Okusho ukuthi-ke into engifuna ukuyibuza la engifisa nje ukuyazi nabalaleli ngicabanga bafisa ukuyazi kuwukuthi la kulento yokuthi-ke niyashayisana la yiziphi ezinye iy'ngqinamba ngaphandle kwalezi ey'bekhona emculweni wakho ekutheni ukuze uqoqa vele aziwe lapho osho khona ukuthi uyabona nje la ngacishe ngayeka ukucula sike sakufica isimo esikanjalo noma kuwe nje kuyashelelela? Kwangifica ngaso lesi simo lesokuthi ngithe okay yonke into besiyenza nomfowethu besiyenza sindawonye ngithi ngoba sekulonkosana senza sindawonye mangidinga ngilokho nje emsebenzini ngisasebenza ngalo sikhathi ngilokho nje emsebenzini 2 days ngulova mina ngugebhule ushaya ngova nginandaba ukuthi imali yakho noma ikhokho yabona phela ukuthi nginothanda lo mculo but ukuthi for sacrifice ukuthi okay ibe khona lento yomfowethu siyenze iye phambili ngoba bekwenza ngcono mhlawumbe uma ngikhona. Hhayi-ke kwaba ukuthi nami sengifuna ukwenza okwami Usuphuma ibhodo hhayi ukuthi mhlawumbe bengigida kuyena noma besiphila nje kulwa futhi bengakukhaleli ukuthi ngibhale amakhasethi. Angikufuni lokho kuba angifuni kube sengathi ngumfana wakhe or ngiwumuntu ovele ngayo. Okusho ukuthi umfana kanjabulo Angena umfana kanjabulo umfana kaduma kahle angena umfana kaduma kahle futhi awufuni ngazi umfowethu awufuni ngabo kodwa angifuni nje abafundi bonke ela kungenze ukuthi khona uyathanda uba umfana omunye mhlawumbe ufuna ukuba umfana kanjani. hhayi lokutho Niyafana-ke kodwa nomfokamsezana anilona igazi hhayi lokutho angifana nje kwabantu lokho naye wahlutha naye wahlutha ukuthi ukuthini la bengizobuza ubaba ngoba umuntu esinokukhuluma naye ngiyibuzele mathupha ngizoyibuzela mathupha. kumele ukubuza impela. Okay bafowethu kusenjalo ngithi mina la uhlangana nami khona futhi ungaphelele lapha ku-YouTube ufike ubheke nje kanje umpheshi wemfundo foundation podcast uzongithola futhi naku-TikTok ungithole ku-Twitter bese lapha ku-WhatsApp kunenombolo iyavelela ngaphansi uyayivalela ungaphuthelwa yilutho-ke engifika nalo mnandi kulolu hlelo futhi asiphinde siqhubeke. Ithi into lana-ke sesiyitholile igaba noma iy'thiyo ezikuhlaselayo ngokomculo uyabona
into ebengifisa ukuyazi kukhona nilapha uqoqa kathi nje lento ayingisebenzeli mina ngicabanga ukuyibuyelela emsebenzini ngoba njengoba uyinkabelo ovayo nje siyakwazi lokusukushila ukuthi wena ubuyilovela no 2 days mhlawumbe khona lapho wayisola khona ukuthi u 2 days wami ngumoshile ngingasaholi angazi ngiyisola mina akukho kwafana ukuthi ndo esikoleni nje lapho uphinde uqashe ungamqashi yaloba bangivela ngigebhele nje ngigebhele ngathi ngo-DP inkomo ubamba 2 days 2 days 3 days makhala isiginci nje la eduzane kwami ngangivele ngibone semphumelelo imnandi lapho-ke thina-ke la qoqo njengomphehli wemfundo siguqumezela kakhulu entsheni ukuthi ayifunde futhi-ke injongo yethu noma ngithi injongonqangi yethu ehamba phambili ukuthi sijabulise bona abantu yebo kodwa futhi siphinde sibabonise ukuthi imfundo ibalulekile so okusho ukuthi thina-ke la ekhaya into esiyenzayo senza sure ukuthi sibhazari yabona sisiza nje laba abantulayo emakhaya ukuthi bakhona ukuqhubeka nemfundo baye phambili babe yinto engcono nayinto engifuna ukuyibuza ngiyakhumbula ukuthi ufundile kodwa manje usho ukuthi ufike kuphi lapha nekufundeni ukanjani la uno-matric noma uno-standard 2 or no-sub B akufundiwe impela la incwadiwe kahle wena ngafunda impela isitifiketi nginaso sokufunda ubuke njengenkabe eyashesha yayiqedi yathi yona iqedile isikole ngoba isikhandala ayilutho ngeke abazali bengishaya ongena-choice kwangena-choice futhi imfundo namanje ngisayithanda yabo kahle ngakhula imfundo ngiyafisa ukuthi uthola mhlawumbe ithuba mathiwa mhlawumbe ngiyakhona ukuthi ngenze enye i-course ngiyixube nawo umculo wami ngoba umculo unemfundo futhi usifundisa ngayo yonke into eyenzakala emhlabeni yonke ingoma esiyigqokayo zabathi imfundo ngeke uliphimisa nje igama wazi uhlale phakathi igama ngiphimisa ngishayele phakathi njengoba because nje into ngeke uyiphimiselele futhi nje into awuphimisa kanjani because uhlangana because ngiyawuhlangana because nobhathi uma ungafundile phela ungafundanga yizo nje kubaleka kwemfundo ngiyafisa mhlawumbe namanje ngathola ithuba nomatriculation kuphela kodwa nje ukuthi akufikanga laphana ngesimo sokuthi abazali bami babengasikhathi ushentshwe nawo umphehli uzokuzama uzokuzama la awungithasile uzofeyila wena ngeke ngifeyile uthithalento nje othatha kanje ngithi ngize lapho-ke ungizwamanga ithi into-ke lana-ke kuthathwa lento manje yini le ethathwayo ngoba thina la kumphezi nje impela cha siyaqhakambisa ukuthi thina siyithathele imfundo nje njengoba ungizwa ngithi kuwe sifuna ukuthi sishintshe iy'mpilo zabantu abafisa ukufunda baqhubeke baye phambili empilo babe ngcono kusasa uyabo ngayo imfundo wena yini lo sithathisayo nothi ufuna ukuyithatha uzothathani hayi mina abantu ngithi abamba ukuthi ingoma zami online okwamanje ingoma zami online beyidiphe nje kakhulu imakethe ngifuna iwe next year ngifuna ukuba nalokuzana ukuhamba ngemoto ethize okwamanje badiphe akadiphe ezendlule nemfundo phakathi beyidiphe nemfundo phakathi nemfundo bayithathe futhi njalo bayikhohlwa imfundo ngoba imfundo balulekile nayo kabi angeke akubunje la ibhola ukuthi sizahamba lapha uthi wofesa ufesa ukuthi uyafesa ungenasivi isivi inemfundo phakathi ngithi kumele ukwazi amagama isilungu kuphela esikhuluma la ngaphandle yabo bethathe nje imfundo abantu umphehlo imfundo zobasiza babukeli emakhaya sekulungile uqoqo mina ngesingami bengithi mina sithatheni lento yabo uma uthatha lento uzoba ngcono kusasa ubuye ungibone umphehlo wemfundo uzokubambisa la bese kuthi-ke la ekhaya-ke okunye abantu abangakwazi sinokuhlela ama-event sizohlela ama-event sihlele kube nama-competition lapha nalaphaya nisazobabona abaculi abafana noqoqa abafana nonjabulo abafana nolihle omnyuvu njalo njalo ngingabala kushona ilanga bafuthi baningi abaculi niyakwazi nani lokho ngithi mina usho mina ngisho kuwena wena ulalela mina ngithi mina ungayindawo angithi sisaqhubeka noqoqa ngizolokhu ngimuthi nje thasi somqoqasi mfowethu
ngenxa yesikhathi Yebo. ngenzela nje ukuthi ibe zikhinda amabhuku ashodayo. Ithi-ke le nto manje uqoqa sengimbonile uyacula esuka laphana eba no-matric wakhe. Kusho ukuthi umculo no-matric lo ubona bonayo. Impela. Sengiphuthuma kakhulu-ke awukuthi nje fahla laphana kubabukeli bethu ukuthi uqoqa ngizothi une-album mangaka ama-album kaqoqa, uqoqa utholakala kanjani, ikuphi futhi lana ngathi mhlawumbe uqasheke khona ngoba phela sidla ngakho ukuqasheka, ikuphi lapha ngathi ubambe khona izinto nje azenzayo futhi utholakala kanjani? Uqoqa unama-album ngathi mabili ne-EP eyodwa. La ngiqale khona ukungena e-studio nje ngonyaka ka-2021 ya. Nge-album Imbazo, ngashiya Gap Year. Bathi Gap Year bazemfundo. Lapha Gap Year 2020 ngayo 2022 ngashiya Gap. Hayi, bungasafuni Bengikupha la. bungekhaya. Hayi, ngenza uGap nje lapho. Ngashaya ngafika ngakhipha Imbazo, ngathi ngashaya iGap. Ngase ngikhipha uGwayathe wakhe, kwakuyi-EP. Ingoma ngiyithanda kakhulu eneyona mhlawumbe engenzele iqiniso nje empilweni yami. Hayi, ngiyikhumbula futhi Abantu abaningi bayazi. Ngathiwa nemicimbi ngayo leyo ngoma leyo ethe ibona. Ngase ngiza-ke kulo nyaka lo ngoba nje sikulo nyaka lo 2024 ngakhipha ingoma As Long As You Love Me, isilungu leso. Funda phela. Kahle wena. Look at this. Hayi bo, isingisi. Album leyo njengamanje khona online, abantu abambuye bheka online. Baphindele isingisi, batshela isingisi. Lapha emakhaya batshela isingisi. I-album le engisanda kuyikhipha ka-2024 esihloko sithi As Long As You Love Me. Aziya, isingisi leso. As Long As You Love Me ikhona kuyo yonke indawo lapho kudesa khona umculo wethu. Nangama-USB futhi uyatholakala umculo omude namhlanje uthenge ngoku-order ngoba khona ukuganga nama-USB sekufundiwe manje. Into enjengaleyo. Bese okunye Emcimbini sengifuna ukuzwa emcimbini. Uke wabalula ukuthi emcimbini cha uke wayithola kule album le elandela le EP. Ngiyachembela kube kwaba kuhle nje. impela Sinjani isimo sokuqasheka, uyaqasheka kume kanjani njoba kuloko ukhiphe lena nje? Okwamanje kusathulekile, angazi nabathulekile abahleli emcimbi. Okwanje namhlanje ngifisa nje ungena noma i-call ethi ngiyoperforma mhlawumbe kwi-baby shower. Noma kwi-baby shower. Bese-ke ngiyaphuma benginike leyo mali abanginika yona. Because abahleli emcimbi bavale nje umlomo, bayasibona, bayathula. Kodwa-ke angikho lapho. Abahleli emcimbi bafowethu abathatha amafoni abo, inombolo yami bayayazi, banazi inombolo zami. Nasey'nkundleni zokuxhumana bayababona abantu badlala iy'ngoma zethu yonke indawo. So ukumyuthwa lokhu kwethu kuyasilandisa thina njengamacebo ngesikhathi. Ngeke ngisho okuningi kodwa nje ilokho bafowethu. Uyazi mina ngiyakuthini ilento ethi kuyenzeka uhlangane nomuntu ngesikhathi esirong. Kwenzeka ushaye ihit ngesikhathi esirong. Uyabona nje okwamanje iy'ngoma zakho ihamba phambili ubuso obusele ngemuva. Zama ukukhipha apha nengoma. Kwesinye isikhathi asikafiki. Masingabhekezela lapho nje kancane. Uyobona kuyobe ngazuthi uthathele mase kuligame lakho. Kodwa nje uzofika mfowethu ngiqinisa idolo ngalawo ngithi nje bonga mina nje yabona abangamakhulu awuqala nje empilweni yami sithi kwaqala nje ukuphila kwami ngomculo wami lo engiphila ngawo. Akazi kube khona umuntu okhuluma ngakho ngalawo ukuthi isikhathi masingafiki chalindela. Nami nje sengitshe kuvele okay futhi isikhathi sokuthi nami mhlawumbe ngiqasheke. Ungabusakhala-ke kakhulu kwethu. Uyabona njengoba sikhona nje la siwumphehlo zemfundo sizolungisa isimo esithi asibe njalo. Uyabona? Mangabe nje utrenda mfowethu ingoma izwakala ngicabanga ukuthi abantu bangakujabulela ukuxoxa.
So umphehlo wemfundo njengoba ukwenza ama-event nje sizokubhekelela konke lokho ukuthi wonke umuntu avele laphaya. Angiduri nakudura nje loo nto angifuna ukuyithatha le nto kahle angisafuna ukuyithatha sengifuna ukuya ngosokolo wami kuphela Uye ngodlile. ngodlile nje straight imicimbi ayifuna amafoni kuphela sifuna noma yini sibiza nangebhanoni Sekwabantu. Hayi, no, mntakababa ngicabanga ukuthi sizwene. Makukhona okusalile sesiyobuya futhi siphindane. Ngoba phela vele bathi ayimithi ngaphindeki. Isizulu leso ndiyabona uyangabazi ucathi ngizokumithisa ngeke. Kunsimbi esizini Kuyababa nalani ngizokhona. Bafowethu emakhaya angithatheleni ithuba ngibonge nje ukuhlala nathi nithokozele nawo umbukiso bhanyabhanya. Ngithi kini mina ubhuti uMafe usephuma kanje umntaka gogo uMazondi-ke lo isalukazi siyilupho kanye nomzukulu waso. Nami ngibonge nje niyabo ngithi mawungaboni ukuthi ngimhlophe hamba uxubha amehlo wethu siyabonga kakhulu athina uvalelisa cha nje ukuvalelisa bafowethu ngithi amoya kulo umphehlo wemfundo foundation ozoshintsha impilo zethu singamaciko nabafundi sisonke. Ngithi nje uqoqa utholakala endaweni eningi uyamthola lapha ku-Facebook uqoqa iQ7SA uphinde umthole ku-Instagram uqoqa Q7 TikTok uqoqa iQ7SA naku-Twitter nakhona ngikhona @qoqa SA bese kuba lezi nombolo ezibhukha ngazo ngihamba ngivula usibale khona. Hayi banikeze bazokufonela. Beyangivoyeleke abantu ngama-minute ebusuku ngiyabhuka kule namba le namba ithi 072 197 6489 ngiphinde ngiyiphinde 072 197 6489 okudlula lapho-ke ayi akukho umqoqa nje uyimele uyedwa akanaqembu uyaziwa. Kodwa phela ngeke thina siqashe la ekhaya singazange sizwe ukuthi uyacula wena sizokuxoxela ukuthi uyacula inanihlolo ukuthi uyacula sikwazi thina yabo awusekile umuntu sizwe la ukuthi abantu bathini bese ngivala ishow yami ngavele ngiyokubuza yona lena ngoma lena ethanda uphuthume ufike ngoma uqala ngokugwalathi kwami ingoma engaziwa ngayo usushilo uzokuchaza ungachaze yaculela abantu ingoma esho kanje nethi omangalele ngakhumbula ikehlala into yalandala isenqasofuthi yamenezimbazo isasho gijima ayi ake kuphi yimi lokho usho kanjalo ngiphinde ngithi futhi as long as you love me othandweni ngilimalile ngiyethekile ngifuna umuntu oyedwa awukwazi aqede ushaka nina ikanjalo abantu futhi landele ipage kakhulu imphehlo wemfundo foundation kuzonke iy'ndawo zokuxhumana ngiciphize nawo subscribe lapho njengoba esishilo ubhuti sibonge kakhulu emakhaya lapho nalapho ema-res subscribe lokuzana angiqebethe ngedatha kakhulu hlabuke